kahle kahle yini ayenzeka. So nje iloko ngidumele kakhulu ngaye because ngiyaqala kuba nalesimo esinje kuyena ngiyaqala lokafika lapha ekhaya yonke into iright yonke into yenza ngendlela lento angimazi wezisweni because ayikho into engamenzeli mina yona usinayo into engamenzeli yona usinengimenzeli license ngamfaka esikoleni ngiyayikho into engamenzeli yona zo imali za uyazi ngisho imali zalapha ekhaya imali zami zezala ekhaya sihlala kuyo uyakwazi lo ayikho into engamenzeli yona ngaphandle kwemali ngisho isikhathi ngiyasebenza phela but isikhathi sami angisebenza zonke insuku isikhathi esinye esiningi ngiyaba nayo siningi ngiyaza khale ukuthi ngenxa yesikhathi ngiyaba nayo ngiyachitha isikhathi naye angiyazi into eyamenza ukuthi mina azafuna ukuthi angibhanqa nenye indoda ukwazi kanjani angi understand so singilimele nje kakhulu sumndeni wala ekhaya kaMkhize silimele obaba ngazi ukuthi ngibabheka kanjani ukuthi ngibabheka kanjani so yiloko yona inkinga nje engibhekene nayo kuma nje angazi into yakho ukuthi ngizoyithini angazi ngisadidekile